أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زين لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Ngicela u-Allah umdali wethu, umdali wami nawe, umdali weinto zonke, angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, kunengane la, isencane lengane. Kuthiwa igama layo uNomali uma ngabe ngingaphosisi. Mntanami Nomali kanye nabo bonke abacabanga njengawe, lo mlayezo lo ubheke kuwe ngqo. Ngifuna ukuthi uzwe kahle mntanami, ulalelisise kahle. Usemncane, usenekusasa eliqhakazile. Okwakho nje ukuthi ubekezele, ulinde. Umdali akozeli, akacwayizi, akalali, ayikho into angayiboni. Engifuna ukukutshela nje kona mntanami, ukushona kwabazali bakho umncane angeke kubabuyise ngokuthi wena uthuka umdali ngale inhlamba lezi omchapha ngazo. Ukushona kwamaqhawe akho kaMaskandi angeke kuwabuyise lawo maqhawe akho ngokuthi wena uthuka umdali ngendlela omchapha ngayo ngeinhlamba. Isizathu sakho sokuthuka umdali asizwakali. Mina ngisizwa, mina ngubaba wakho noma ngumkhulu wakho ke mangabe mhlawumbe sengifisa ukuba umkhulu wakho. Angisizwa. Akuwena wedwa olahlekelwe usicebi noma olahlekelwe amaqhawe akho akaMaskandi, akuwena wedwa. Izwekazi lonke lase-Afrika, if not umhlaba wonke. Ngoba mina ngokubuka kwami mangibheka ngendlela lo mfana lo ade esenesasasa ngakhona, igalelo lakhe belilikhulu kakhulu. Ubesalindwe ukuthi mhlawumbe abizwe phesheya ey'ndaweni ey'ningi. Kodwa ke umdali ngoba wenza akuthandayo ngendlela yena ayithandayo, ngesikhathi esithandwa uye, wakwenza ke yena asekubonile ukuthi kumfanele usicebi, umfo kaDlamini, umfo kaSibalikhulu, umfo kaLokothwayo. Kodwa ke manje akukuniki wena igunya lokuthi wena bese uchapha umdali ngenhlamba ngendlela umchapha ngayo. Ngiyakuphindela, ukuchapha umdali ngenhlamba noma ukuthuka umdali, angazi noma wenza i-content noma ngabe into yenza ngempela yini ngoba mhlambe uzwe ubuhlungu. Sonke ke siyizwekazi lase-Afrika noma siwumhlaba wonke jikelele, sibuzwile nathi ubuhlungu. Baningi abantu abezwe ubuhlungu ngokuhamba kweqhawe. Baningi abantu abezwe ubuhlungu ngokulimala kukaSipho Mchunu noma iGupta. Baningi abantu abasezwa ubuhlungu namanje ngokuhamba kwamaqhawe ethu kaMaskandi. Ngakubalela ngingaqedi ibhova likaDikadika, umfo kaMgquzulu, umfazi omnyama, olokuzana umfo kaMshiba, obheka umuzi Luthuli, ilokuzana umjikijelwa. Mani ngakubalela ngingaqedi, omqashiyo Ndlovu. Ngingabala ngingaqedi bafowethu, ngingabala ngingaqedi, Indidane. Ngingabala ngingaqedi ingane zakwethu. Kodwa-ke lokho akusho-ke ukuthi-ke kufanele manje ngendlela sizwa ngayo ubuhlungu bese sibhekisa inhlamba kumdali.
ngoba ukubhekisa kwakho inhlamba kumdali, bonke labantu laba obakhalelayo wena abakuzwise ubuhlungu noma abasizwise ubuhlungu noma esizwa ngabo ubuhlungu, angeke kubabuyise. Manje lokho kusiza ngani? Uchapha ngakho umdali ngenhlamba, ayikho into elukuzana esukayo ebukhosini bakhe, ebukhulwini bakhe. Ayikho indlela onciphisa ngayo umdali noma owehlisa ngayo amandla akhe noma ubukhosi bakhe. Ayikho futhi indlela noma ungancoma uze ufike kuphi la uthanda khona ngakho konke umdala kwenzela kona okufanele ngabe uyancoma okunokuthi ugxeke noma uthukane. Ayikho indlela futhi ongakhukhumalisa ngayo umdali noma ongadlondlobisa ngayo umdali ngobukhosi bakhe noma ongamkhulisa ngayo. Ulaleleke ukuthi umdali uthini. Umdali uthi wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, ningalinge nithuke onkulunkulu balabo bantu labo abakhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdali. Cabanga umdali uthi singathuki onkulunkulu ababakhonza. Ngamagama umdali uthi asingamthuki uShembe, asingamthuki uLhanyane, asingamthuki uMndise, asingawathuki amadlozi, asingamthuki uMario ocwebileyo, asingayithuki izithombe ezikhonzwa amaHindu, asingamthuki uJehova. Singalinge simthuke. Ngani? Subhanallah. Fayasubbu Allah adwan bighayri ilm. Kungenzeka bagcine labo bantu labo sebethuka umdali ngenxa yamagqubu, ngenxa yentukuthelo, ngaphandle kolwazi, bengasaboni ukuthi manje sebethuka umdali uqobo lwakhe. Subhanallah. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Subhanallah. Kanjalo senzele lezo nalezo zizwe zaba nokuyenga izenzo zazo. Umdali uthi isizwe nesizwe, umdali izenzo lezi abazenza, umdali uyabayenga ngalezo zenzo lezo. Umdali uyabavivinya ngalezo zenzo lezo abazenzayo. Ivivinyo le, njengoba mntanami lokubhiza uthukana noNkulunkulu, umdali uyakuvivinya, ufuna ukubona ukuthi njengoba ethatha labo bathandayo, njengoba ethatha amaqhawe akho kamasikandi lawo wathandayo, njengoba nawe esazokuthatha, njengoba esazokuthathela abaningi, akagcini ngosicebi. Kodwa umdali uthini? Ngiyakuyenga, ngiyakudonsa, ngifuna ukubona ukuthi wena mangabe ngenza zonke lento lezi engizenzayo, wena uzokwenzani? Uyifeyilile-ke i-test-ke mntanami, usifeyilile-ke isivivinyo mntanami. Thutha-ke lapho wakhe khona isikhathi sakho singakakushayi. Subhanallah. Thumma ila rabbihim marji'uhum. Ekugcineni noma ngabe ubani, angisakhulumi ngoNomali yedwa, noma ngabe ubani othuka umdali noma obona umdali ngendlela lengane imbona ngayo, ayisencane shem, yenziswa umqondo wokuba ingane. Ingakho-ke thina singabantu abadala kufanele siyale ingane, sibonise nabanye baningi la eSouth Africa ukuthi nje lengane isuke yona yaphahluka. Baningi abantu abathuka uNkulunkulu. Uyazazi wena la ukhona, ngokufa kukaSicebi, ngokufa kaMgqumeni, ngokufa kweNdidane, ngokufa kaBhekumuzi Luthuli, baningi ngokufa kaMjikjelwa abakhuluma njengale ngane, ukuthi bona ababanga nesibindi, they were not brave enough ukuthi baphumele obala babone umhlaba wonke bethuka uNkulunkulu. Baningi. Ngithi-ke kini-ke bafowethu, ukuthuka kwenu uNkulunkulu akukho okunganibuyisela kona. Into ezokwenzeka umdali uthi nonke nizobuyela kuye ngelinye ilanga. Akekho-ke ongakuphika lokho ukuthi sonke la emhlabeni singaba kwaMdluli. Uma ngabe usubuyele, thumma ilayhi marji'uhum, ila marji'uhum, mangabe senibuyele nonke kumdali lana aqhamuka khona, fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Umdali uyobe elitshela ngakho konke enikwenzile emhlabeni. Zonke le zinhlamba lezi umdali enimbiza ngazo, uma ngabe ningazange nicele intethelelo nisaphila, naphenduka nacela intethelelo ngokweqiniso, ngokuyimmisela, ngokwenhloso yokuyimisela, nabonisa kumdali ukuthi nishelelile, kwenzeke iphutha belenziswa ubuhlungu, uma ungaze uhambe mntanami Nomali emhlabeni kanye nabo bonke abafana nawe abathuka umdali, mawungaze uhambe emhlabeni ukulesimo leso kuso, ukulesimo lesi samagqubu, ukulesimo lesi sentukuthelo, ukulesimo lesi senzondo, basobha mntanami, izifo lezo ezibulala umuntu ehamba, uthi usufile ngempela, oDoctor bathi benza i-postmortem bengazi ukuthi ubulawe yini. Sengathi umdala angasivula amehlo, asivule ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.